Ningakwatisa amathonga. Hey. Valani mic, alofuna ukukhuluma akavule mic. Yimina gogo. Yebo, Selivulile gogo. Angeke nithi yimina gogo, yimina gogo nonke. Angeke nginihlolele ngesikhathi esiyi-one nonke. Oh, oh, valani ama mic, kuvule oyi-one. Anginasikhathi sokudlala. Ofuna ukuncedeka akavule imic. Akhulume. Vulile. Unabantwana bangaki? Oyi-one. Oyi-one. Uphi ubaba wengane? Ukhona. Waye angasapoti ingane? Hayi uyayisapota. Mntanami why angasapoti ingane? Uma kayisapoti ingane why unema complain? Hawu, uma complain ahlezi. Uma asapota ingane. Kungani unema complain? Kanjani? Ubuza mina ukuthi kanjani wena ocomplainayo? Understand. Uma asapota ingane why unema complain? Kungani ukhala? Hayi alikhalanga gogo. Mntanami baningi abantu engibasizile la. Baningi abantu ababona amandla kagogo la. Baningi abantu abathola ama promotion emsebenzini. Baningi abantu abayekele ukulalwa izimfene. Uyangizwa? Anginasikhathi sokudlala. Oh. Vale mic. Anginasikhathi sokudlala. Anginasikhathi sokudlala mntanami. Ngiyakhuluma uyakhuluma. Ngiyakhuluma uyakhuluma. Ngifuna abantu abaneme testimony la. Labazokhuluma ukuthi amandla kagogo amarandi abasebe abasize kangakanani. Hey! Cela uhlala gogo. Maria mntanami wahamba njani? Gogo ungangibuza ukuthi ngahamba kanjani kodwa. Ungangibuza gogo ukuthi mina ngahamba kanjani? Wahamba kanjani mntana? Awusazange wabuya. Ungibuza kanjani gogo ukuthi ngahamba kanjani Nkosi yami? Ukaka sengiyakaka. Ngiyakaka ngempela yazi ngiyakaka. Kodwa uyabona nje gogo ukuthi nginjani uyabona. Mara angithi wafika la uthi wena una 5 days awukaki. Yebo gogo bengingakaki kodwa imali yami imali leya nabo bantu sebayangigijimisa phela ngayiboleka gogo ngiyacela bandla. Ngizakuvala lokho. Ngizakuvala lokho mntanami. Ngizakuvala lokho mntanami. Awu gogo. Marandi nje ungafika nje ungafaka u2000 rand. As long ukhona ukukaka mntanami zonke izinto zilungile. Faka u2000 rand mntanami ngikhona ukukunceda. Okay, ngizohamba ngoyilanda u2000 rand ngizokufakela yona manje. Mm. Ima imoto yakho lebe bayintshontshile ibuyile mntanami. Eh? Imoto lebe bayintshontshile ibuyile. Ayibuyanga gogo. Hawu nkosi yami gogo bandla. Mntanami. Yebo gogo. Ngikunike umuthi. Uyayikhumbula le mithi engikunika yona? Eh ngiyawukhumbula gogo. Ngathi mina omunye kufuna uyowushisela ngaphandle ebusuku ngo-1 unqunu. Uyenze njani mntanami? Gogo mina bengifuna umuthi wokuthi bakake bahamba. Ukhona. Bakake bahamba gogo. Mina Bonke ngikhuluma betshontshe imoto ngemoto yami yakho gogo ngithi ukuthi mabathi kake ibuyile na. bahamba. Ngikhuluma ngemoto ukuthi ibuyile. Ngakunika umuthi. Le moto yakho lebe bayintshontshile. Ukuthi wena uyangizwa mntanami. Uphumele ngaphandle ebusuku ngo-1 ulayithe umuthi loyana ungqunu ungagqokile. Ngizamile Iyobuya njani gogo. imoto ungayenzi umsebenzi ungasebenzisi kahle imithi yayo? Camera. Kuvela abantu abanamakhamera gogo ngabaleka. Nabantwana bebamangele ukuthi kanti uma wayehamba ngcono. Mntanami uyayifuna imoto yakho ukuthi ibuye. Anginasikhathi sokudlala mina. Anginasikhathi sokudlala. Uma ngikunika imithi yami, ngilanda imithi ekudeni. Unesikhathi sokudlala. Njalo. Anginasikhathi sokudlala, ngilanda imithi ekudeni. Imoto yakho uma ufuna ibuye. Ungasabi ukukhumula enkuma enguna ebusuku. Ungasabi ukukhumula. Uma ufuna imoto yakho ibuye. Uyangizwa mntanami? Anginasikhathi sokudlala. Yebo gogo. Njengoba manje ukhona Thokoza, ukukaka gogo. mntanami, amandla kagogo marandi la. Amandla kagogo. Bowuvela uzokaka fikile. Bowuvela uzokaka ayikho lento. Bowuzovela Bevele uzokaka ukakiswa nguye lo. Hlola gogo. Bowuzovela uzokaka bekuvela uzokaka vele. Cela uhlole gogo. Ayikho lento. Bengingakwazi mina Uhlolani? Cela ubuyise imali yami gogo. Ngicela nivaleni mama yakhe Gogo, umsebenzi. Bowungakaki Lana vele mama mari yakhe umsebenzi. bewuvela uzokaka Valani awusizwanga mama uye yakhe lo. umsebenzi. Valani mama yakhe umsebenzi. Yonke into inesikhathi sayo fikile. Ma ungakaki kufika isikhathi sokuthi ungakaki. Ma kufika isikhathi sokuthi Valani ukake mama yakhe uzokaka. ufuna ukusebenza. Ayikho lento ekhulunywa ngulo gogo lo. Valani mama yakhe ufuna ukusebenza. Besingakafiki isikhathi sokuthi ukake. Manje siye safika isikhathi sokuthi ukake ngoba manje sokhulume nalo gogo. Sesicabanga ukuthi usizile lo gogo ayikho leyo nto leyo. Ngicela Khuluma Cela moya, ubuyise imali yami, khuluma gogo. moya, ngicela Cela ubuyise khuluma imali moya yami. nabantu. Khuluma moya, khuluma moya. Vala khuluma imic moya, yami. khuluma Mina moya. ngiyivali imic yami ngifuna imali yami gogo. Gogo, ngoba wena ukolota lo baba lo. Kungabanjani ngibhadale yena le 2000? Awunginiki imali yami weselokazi. Mamela ngithi ngiyanegotiate la ukuthi ngizokhokhelwa wena instead of Buyisa imali yami. Mntanami ngikutshele ukuthi kunomuthi engikunike wona Cela imali yami, gogo. ulimi uma ukhuluma nalabantu. Yeye Ufakile loyo muthi. yokunuka futhi funa ngifuna imali yami. Yeye yokunuka. Ufakile loya Funa imali muthi, yami wena nja. Mina gogo. Umoya Uthusela mina. uqiniswani. Ufuna ukubona amandla agogo marandi. Uthusela mina wena. Uthusela mina. Mina ngiqola abantu mina. Ungibonile ngihambe Kunjalo, gogo. ngemoto yenyanyafu. Uyabaqola vele mani. Buyisa imali yami, buyisa imali yami. Umsebenzi Uyivalelani wakho. ikhamera yami? Uyivalelani ikhamera yami? Uyivalelani ikhamera yami? Funa imali yami wena. Yivule. Yivule. Bazokushaya ngento Uzakhomba kumba kumba. Kakhulu Azi uyinja. Bringile ungenzi njalo ugogo lona uyazi last week lana ungithulise ngenye into please ngiyacela. Ngiyacela mawufuna ukuthi uthule Awazi la. amandla kagogo Hayi mama. suka ngimsaba mina. Izinto zakhe azisebenzi la kumina kudala ezama kudala ezama azisebenzi into zakhe kumina. Ayinamanga lo gogo. Gogo gogo Uzonilanda ugumba gumba kagogo. ungamlambi ugumba gogo please ungasiyaqela gogo. Yo, Thokoza ngeke gogo. ufikile, yazi Siyayifaka ugumba imali gumba. gogo. Siyayifaka imali gogo khuluma please gogo. Siyayifaka imali ugumba ungambizi. Faka imali. Faka imali. Awukahle fikile nenzani faka imali. Animsaba ugumba gumba. Ugumba mina gogo last week ungenze kabi. Faka imali yani? Gogo. Ufaka imali yani? Awu gogo. Pringile kungenzi njalo. Gogo. Please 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 Pringile thina abanye sifuna Nogogo ukuphila. omnyama wena. Pringile Nogogo mina mina omnyama, imoto gogo. yami ibuye imoto yami bayitshontshile Pringile please ungenzi so. Ngiyakutshela ngithi unesalukazi esimnyama esithusayo. Ngicela ubuyise imali yami. Esiyenzeni? Ngithi kini Ngibuyisela imali kunesalukazi yami ngiphume kuye. esithusayo. Okay fikile fikile fikile. Ugogo kutheni kutheni into ezawubiza ufikile? Angitshontshelwanga moto ke mina. Mina ngitshontshelwanga moto mina Ugogo omnyama ngithathelwe imali. Hayibo. Mina Hayi. mina ngitshontshelwanga Aha, loyo moto gogo. ngithathelwe imali ugogo. Ungithathele imali ugogo, ungithathele imali ugogo. Gogo kutheni Ngifuna le nto imali yami ezawubiza mani, ngifuna ufikile imali yami mani wena. Maria wena nogogo niyazana ni. Kutheni le nto ezakubiza Ngifuna imali uMaria yami mina. kodwa ungufikile? Ah, uMaria igama enginikezwe lona la ekhaya ngoba mina That means niyazana, unikeza ekhaya Ah, phi? bengigula sisi ngikhule ngikhulekele ngigula last Wensiki week. insiki. So Wensiki insiki. bangipha igama kwathiwa Wensiki insiki. afuna ukuthi angibize ngoMaria. Ukhula Wensiki ngani? insiki uwathatha apha amandla yokukhuluma Ukhula ngani? nama-client Awuyakuvala ikhamera yami wena. Eh? Uwathatha apha amandla okuthi uzokhuluma nama-client yami. Ungafuni ugumbagumba kukhwele. Uzokhwela ugumbagumba. Uhambile gogo. Uzokhwela ugumbagumba. Uhambile gogo. Uhambile gogo. Miyekele, miyekele gogo. Uzokhwela ugumbagumba. Hayi. Abamazi ugumba gumba laba. Uzokhwela ugumbagumba. Ngoba ujwayele ukukhwela wena. Ngoba ujwayele ukukhwela wena kumba kumba ukunuka. Ngicela umbuso imali yami gogo. Ngicela ubuyise imali Ngiyahamba yami. abantu abami ngo-three. Ngiyahamba abantu abami abafuna ukuhlola basheshe. Ngo-3 ngiyahamba ngiyavala. Ngicela Hlola gogo. ungihlolele gogo. Hlola gogo. Ngicela ungihlolele gogo. Hlolela mina. Ngiyavala. Ngiyavala. Ngihlolele gogo. Ngihlolele bandla. Ngiyavala. Ngibona ingane yakho yomfana ingene ejele mntanami. Isigebengu kwasawena wena wefikile. Eyabani ingane gogo? Uyangizwa? Eyami. Ngibona ingane yakho yomfana ingene ejele. Hoyo gogo. Uyisigebengu wena, wena wena fikile uyisigebengu wena. Ngibona Uyazana ingane yakho nogogo. yomfana ingena Uhlolelwani ejele. fikile uhlolelwani? Uhlolelwani? Yini oyihlolelwayo? Ngiyakutshela mina. Angiphikisi. Mina gogo nginabantwana bamantombazane kuphela. Ngiyakutshela mntanami. Angiphikisi gogo kodwa nginabantwana bamantombazane Ngiyakutshela kuphela. mntanami. Cha gogo cha. Ngibona ingane yakho yomfana ingene ejele. Hayi cha gogo ayiyami ingane. Mina nginabantwana bamantombazane mina. Uyeke Ngibona ingane yakho yomfana ingena ejele. Uthumela ufikile ngogumbagumba ngoba uyaphikisa. Umthumele ngogumbagumba. Ngibona Angiyacela gogo. ingane yakho yomfana ingena ejele. Hayi thokoza gogo ayiyami yomfana. Cha. Ngiyavu angivumi. Ngiyakutshela mntanami ungangiphikisi. Hayi gogo ngifuna i2000 yami. Ah eh ungazongenza so. Ngiyayifuna i2000 yami. Ah eh ngiyayifuna i2000 yami gogo. Ngiyayifuna. Ngiyayifuna i2000 yami. Hawu. Uzongibizela ngemntwana baba khona mina nginamntwana omfana mina. Anginasikhathi sokudlala. Ngiyayifuna Uyeva? i2000 Anginasikhathi yami. sokudlala mina. Ucabanga ukuthi ngiyahluleka mina Anginasikhathi ukudlala lapha ePitori. Ngizohamba ngeenyawo manje. Angeke gogo. Anginasikhathi sokudlala. Uqale wathi imoto yami izobuya. Awubuyisa imali yabantu gogo, ubuyisa imali yabantu. Musa ukuyenza into yenzayo. Hayibo. Ngikusize uzinwaya wena. Bebakuvalile. Usize uzinwaya unephunga bakufaka isichitho. Fikile wagaxela kanjani? Ngiyakwazi gogo ukuthi bengizinwaya kodwa hayi cha. Ngizakubuyisela ungasakhathi. Uyamjikela ugogo manje. Ngizakuvala ungasakhathi. Gogo gogo akunandaba ngamali Ngizakubhala ngasakali. Akunandaba Angeke imali yami ngikuzwe gogo. laba bayarasa laba. Ngiyayifuna imali yami gogo ngiyayifuna. Thokoza gogo Eh, ngiyayifuna imali yami. Gogo kodwa ngeke imali Le zabantu nja le- ayibuye gogo eh ayenziwa le. Buyisa khokha imali zabantu usuphume kuwena. Le nto- Ngeke ukhona ukuqola abanye abantu. Buyisa le yethu thina Le- sikubona le- uyayiqola. Amandla Buyisa le yokungena la yethu ke emzini usayina wami laba ababhilivayo. Ah lento gogo izokulandela izinto ezimbi. Yazi ukuthi usumdala manje. Ucabanga ungasalungena izulu Akulande ubungani. Wathatha amandla okukhuluma emzini Hayi wami. cha nje mawukuthi nje Bavale uNkulunkulu umthetho, ukhona gogo, ngempela bavale. nedlozi. Eh, makayibuyise Musuganga, njalo gogo. gogo babuyisele gogo imali zabo mabekhala kanje. Musuganga. Saphi imali zethu gogo, saphi imali zethu gogo. Eh Umuntu cha kabone mina. Hayi phela uma uhlangana uNkulunkulu wafutheka ungafaki uNkulunkulu kule masimba wakho wena. Alokhuluma ngoNkulunkulu. Ungafaki ungafaki igama likaNkulunkulu lapho wena. Bavale umthetho gogo bavale. Bavale. Hayi suka. UNkulunkulu wafutheka. Gogo ungasivali mama Ukazivali gogo eh. Bavale gogo ngiyakusapota basile bavale. Eh eh. Manje ugogo engathi ujikela la kufikile ithwasa lakhe manje ufikele ufuna imali yakhe manje. Ayifikile nawe uyiclown hayi ngeke. Hayibo. Thina ufikile ufikile ungena lala. Gogo, ngicela ungihlole. Ibhale likagogo uyabonga uthi umsizile ugogo ebengakaki manje uyakaka. Manje Hayi, fithi suka. ufuna imali. Ah, Mina dlala ngithi kahle makabavale. Wena gogo ungathi umdala kanje, wena gogo ungathi umdala kanje ulandela iqalekiso. Gogo, ngicela Imali yabantu ungihlole. iyakhuluma, musukuyenza lento oyenzayo gogo. Musukuyenza. Hayi guys, hayi ukuthi ngiyiqola. Uzakubhala ungakaki mntanami. Guys mina Hayi, angiboni Usibheke ukuthi ukuphi. Hey. Mamelani Gogo. guys. Mamelani. Mina Ngizakubhala angiloni ungakaki mina. Ngicela Ngizakubhala umhlolele gogo. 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 Ngicela Gogo phela umhlolele ngeke ungenze gogo. lutho mina. Ulani Ngizakubhala namama yakhe. Gogo. Into Ngicela engizokutshela yona. umhlolele mina. Guys, Gogo. fakani ama-gift ugogo azokwazi ukukhuluma. Fakani ama-gift ugogo azokwazi ukuhlola bandla. Fakani ama-gift. Gogo, gogo ngihlolele. Fakani Ngihlolele. ama-gift phela ugogo azokwazi ukuhlola. Gogo Hawu. ngicela ungihlolele nami. Ngicela umhlolele gogo. Ngifike Kanjani kuqala gogo, ngifike kuqala. Okay. Kanti kanti esontweni uNkulunkulu Gogo hlolela mina, hlolela mina. Guys, uNkulunkulu siyanikela nenza yonke into. Lawa gogo kufanele nifake Hayi, ama-gift. ngifike kuqala la. Ngifike Hayi kuqala. khona khohlwa. Hayi. Gogo hlolela mina. Gogo qala ngami. Ngizoyifaka Gogo imali. ngicela ungihlolele nami. Gogo Ozofaka ngiyacela. i-gift kuqala uzothola ukuqalwa ngayo. Gogo ngicela ungihlolele tu. Fakani ama-gift kuqala ugogo azoqala ukuhlola. Mina Thokoza, thokoza gogo. Mina gogo njengethwasane lakho sengiguqile ngamadolo gogo. Thokoza. Ngithi gogo abafaka ama gift gogo. Thokoza gogo. Usabela Thokoza gogo. 2000 kugogo usisifikile. uzokukaka wena Thokoza, thokoza ngeke ukake. gogo. Thokoza gogo. Ngicela ukuthi gogo Ngeke ukake. ukuthi bafaka ama Uthi gift kuqala ugogo, gogo. Ungakhulumi bangafakanga ama gift. Thokoza gogo. Gogo uthi ugogo, ngihlolele nami tu ngiyacela gogo. Mina gogo, Ngiyekuqala gogo asihlolele. ngiyacela. Thokoza gogo, thokoza gogo ngiyathokoza. Ngithi bangafaka ama gift, bafaka ama gift kuqala before ukhuluma gogo. Thokoza. Yimi ithwasane lakho uMaria. Thokoza Gogo gogo. Vala mlomo. uyavala ngo-3 Vala mlomo. ukuhlola. Vala mlomo. Vala mlomo. Thokoza gogo. Vala mlomo. Buya kumba kumba. Buya kumba kumba. Ngiyavuma. Buya kumba kumba. Abafaka ama gift Uyakubala gogo, abafaka ama uGumbagumba. gift, kumba kumba abafaka Uyakubala ama gogo. gift. Abafaka ama Uyakubala gift gogo. uGumbagumba. Abafaka ama gift, abafaka ama gift before Iba kumba kumba bafethu. vele. Manje uGumbagumba uyakubala. Hayi gogo, i-content le. Gogo uyakubala Gogo uGumbagumba. ngihlolele nami tu ngiyacela gogo. I-president inkosi yami ngisuseni uRamaphosa. Ngiyacela gogo. Fakani ama gift. Usageza kayi-1 ngelanga. Ngosuku ugeza kayi-1. Thokoza gogo. Ugeza kayi-1 ngosuku. Kwenza njani? Thokoza gogo. Ugeza Kwenza kanjani njani ngempela? mntanami? Ufuna isikhundla mara usageza kanye ngosuku. Thokoza Hawu gogo. gogo nkosi yami amanzi ayabanda gogo. Eyi. Ugeza Ugeza kanye ngosuku mara usafuna isikhundla. ugeza Isikhundla kanye sifuna abantu abanukayo mntanami. Asifuna abantu abanophunga. Eyi. Gogo ngicela Ngizogenza imali ngigeze mina ngicela kangaki imali gogo. gogo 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 ngiyacela ngicela imali tu. Gogo, Mina gogo gogo. sengibonga ukuthi sengithola umakoti uLerato gogo. Otherwise nje hayi uGumbagumba ngeke angenze lutho gogo. Hayi. Ufuna ukuba abo president wenu ufuna abomakoti. Ayi nkosi yami gogo ngicela nje ungiphe nje. Iwokazi awume awume. Gogo ngicela uhlolele mina gogo ne. Hayi Ngicela yimi uhlolele engifike mina. kuqala phela la wayemele silwele ugogo. Ima Phiwokazi, Hamba wome Phiwokazi wena. sicela Hayi. Gogo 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 hlolela uPhiwekazi. uPhiwekazi uPhiwokazi uqeda bathi ukukhipha ugeza kanye isisu. nje. Gogo bayagogoza nje. Uqeda uqeda ukukhipha isisu gogo uPhiwekazi. Sicela nimhlolele bandla. Uthi ugeza kanye. Gogo. Gogo ngihlolele mina. Marandi marandi Ngiyathanda marandi marandi ukuboshwa. marandi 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 woza. Ungihlolele mina gogo. Ngiyacela. Gogo ngiyacela ngicela imali mina kuphela imali kuphela gogo Ngicela wami. nivale ama mic. Ngicela nivale ama mic. Kusale mina ngedwa. Nkosi Kusale. Nkosi ngiphile. Ya, yebo gogo. Why uhlala uzinwayisende? Hayibo. Isandla sakho nje asisuke esendeni. Hayi bo gogo. Ali alikalumi qobo nje. Yo, yo, yo. Hayi gogo ngeke. Wejobo uyakuzwisa. Uyawuphilela umoya nkosi. Eyi, Uyawuphilela. hayi. Thuka wena ugeza kanye wena ukahle. Hayi. Gogo. Gogo gogo Awu vele nami uPhiwekazi vele nami unama gift laphaya. vele nami nginalise nje mfethu manje indaba vele yohlalisa. Gogo ngicela uhlolele nami tu gogo. Ngiyakuthanda mina gogo angifuni ukuqamba amanga ngiyakuthanda shame I love you. Gogo ngicela uhlolele nami tu. Ngiyakuthanda wena gogo ukukhumbuza uma wami. Eh gogo. Awuhlolele mina manje. Ujobe. Yo, iwangishaya Gogo gogo. ngicela ungihlolele yimi Wangishaya. usonto gogo ngiyacela. Ayisayeli naseyibalini sivele iqonde esendeni nje. Hayi ngeke. Gogo, Angithi awuhlolele uyazinwaya. mina. Yo. Unwayelani? Hayi guys ningadlali ngogogo. Fakani ama gift. Fakani ama Awu gift. Gogo Ningadlali ngogogo. ngiyacela tu gogo. Hawu. nina ngathi Ningadlali mina ngogogo fakani ama gift. wena Hawu. afikile nogogo ngathi nisendlini eyi-one. Hayi ngeke. Cha asikho endlini eyi-one. Hayi ngeke. Wena Amhlolele gogo. kuthiwa Gogo ngeke gogo kuthiwa ngeke ngiyacela tu ngicela usakaka imali wena. gogo angihlolele Mina lapho gogo. bengingakaki sengiyakaka Gogo, manje. awuhlolele Mina gogo ngabe upresident ngiyokubeka nje esikhundleni esiphezulu ngoba inyanga eyaziwayo. Laba abafuna imali bafuna bayifunela bona. Gogo ngiyacela siza. Gogo yini manje? Wenze njani Gogo salukazi? akundixolele Hawu for salukazi kwenze njani manje? ke kopa ntlolele foo gogo le nna ke Khuluma kopa moya consultation. khuluma. Wazangihlekisa. Kunomuntu longena ngasi-right la. Consultation ke bokae gogo? Kunomuntu olunya isiso longena ngasi-right. Amen gogo. Ngifuna imali kuphela gogo. Ngi-right mina, ngifuna imali kuphela gogo. Kunomuntu ongena ngasi-right olunya isiso. Bathi khona olunywa isisu ubani manje? Lapho uthi unesilambu esiblue ubani umakopanang lo? Uzibambe isisu boss. Thokozani umuntu olunywa isisu makangahleki guys, makaphuma vele ebaleni. Asidlali la, asidlali. Khona khona. Asimna. Asidlali la, asidlali, asidlali. Futhi wena ngifuna ngathi umoderator. Yo. Gogo ke bokae consultation gogo? Ngicela ungixolele nami gogo. Imali ni Nyaka 1000. 1000 awufaki inamba Nyaka 1000. Ngizofaka manje, awufaki inamba eCapitec ngizofaka. Nyaka 1000. Nina nihlekayo nizophuma la, nizophuma la. Akusindawo yokudlalela le. Guys, akusindawo yokudlalela. Ngixolele nami Nenza ngathi siyadlala ngixolele thina la. gogo, ngiyacela. Ngicela imali kuphela mina, ngicela Asidlali imali. guys. Ngicela amadoda. Asidlali. But ugogo naye kade asihlolele efikile kukade sicela ukuthi ugogo asihlolele. Gogo ngifakile ama-gift awungixolele gogo. Ngifakile ama-gift awungixolele gogo. Yeah, faka ama-gift sibone. Faka ama-gift sibone. Capitec. Ngifakile ama-gift gogo awungixolele. Uthe ugogo valana amamic. Angiwabonanga. Okay, ngiyafaka manje, Siyavala gogo ngiyafaka manje. ama-mic siyavala. Thokoza gogo. Nithanda izinto zamahhala. Niphinde nizolwa la ngizanivala imididi nisuze nonke la. Amen gogo. Amen. Amen gogo. Yo. Cela upringi Amen, labuyo. ngicela ugogo angihlolele bakwethu. Kunini ngicela ngihlolele. Xolele gogo sixolile. Lasihlolelwa nathi la. Nithanda izinto zamahhala. Angifakani imali kusasa nizozala nizozinwaya ningimisele umdidi. Ah ngifakile gogo, kufuneka ukuthi ungixolele Senda nje ngifakile gogo manje uyabona. ama-gift. Ngifakile gogo, kufuneka ukuthi ungixolele. Ufuna imali 1000 gogo imali. Capitec. Gogo sengifakile ama-gift gogo musi. Capitec hayi ama-gift uzodla ama-gift Kodwa ugogo fikile. ndlalela ugogo. Fikile wena moderator la. Gogo ngifakile ama-gift. Akanamoto ufikile ningamtshela ukuthi unemoto. Akanamoto imoto yakhe isantshontshiwe akayenzi lento engimtshele yona. Thokoza Gogo gogo. ngifakile ama-gift gogo, ngifakile Uyasho ama-gift. ufikile ukuthi kuqhamuka abantu namakhamera methi uphuma unqunu. Kunabantu aba-serious kabi kabi nina guys, ninesikhathi sokudlala nini. Hayi fikile ungayenzi. Kumba kumba Guys, kumba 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 me- kumba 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 kumba. Khuluma kumba kumba khuluma kumba kumba khuluma kumba kumba. Khuluma moya khuluma moya khuluma moya. Ah gogo ngifakile. Moya khuluma moya. Mara Maria gale re o gifta mose ke o giftetse sonto ke o giftile le nna wa o sa thuse sonto. Gogo gogo ngifakile ama-gift ka ungisize mina Gogo ke ngiyacela gogo. kgopela o thuse sonto ne. Mntanami why bakuzonde lala usebenza khona? Eh? Ukhuluma Vala nami umlomo gogo. wena uvale mic. Ukhuluma nami Vala gogo. umlomo uvale mic. Angifuni ukuthi uzinyele manje la uhlezi khona. Usho mina ugogo. Khuluma nami Ngikhuluma gogo. nakopana. Uthini gogo? Why uba ungathandeki endaweni la ukhona khona? Ah ngisebenzi gogo mina. Why ungathandeki endaweni la uhlala khona? Gogo uthi Andiyazi kopano nami wena gogo. uyasuza uma kunabantu. Akathongi ukuthi Andiyazi. uyasebenza. Uthi uyasuza uma kunabantu. Okay, andiyazi gogo ukuthi kwenzakala nani abandithandi ngempela labantu uyazi gogo. Ba re wa phinya man. Ngiyava gogo. Ngwanaka dilo tsa gago a di loke. Le a tshwana wena Le Maria ko ka dilong le tsa wena wa sesadi kaka a di loke, a di tsamaye A ke le pila. wena wa kaka. Mntanami O uma ngabe tshwana uthi le wena wena ka ulala wa kaka. uyazijabulisa. Uma ngikhuluma uyakhuluma. Uzawuhamba. Tshabe motse ka nto nahana hore ka o tshaba. Ke re Matshepa he ke gogo. bolela wa bolela o tla tsamaya. Ke re Ngizakuvala ngwana umdidi manje nomlomo. Ke re ngwana Ngizakuvala umdidi wena. nomlomo. Loya nna. Ngizakuvala umdidi nomlomo. Angifuni ukuthi uma ngikhuluma ukhulume. Hawu, umsuzisile wena gogo. Thokoza. Kopano. Gogo. Why intombi zakho zikhala ngawe ukuthi wena ungu 2 minutes? Akiyazi gogo. Akena mosadi gogo. Why angithi Ba re mosadi awunabafazi? Why kopana ba re intombi ba re ba zakho? re girlfriend. Why intombi zakho zikhala ngawe ukuthi ungu 2 minutes? Ah gogo. Akinayo mosisi. Mntanami ngifuna ngikutholele ngifuna uthole ibhodlela uyangizwa? Lelizoyenza ukuthi ubudoda bakho busebenze. Thokoza gogo. Ufuna uthole ibhodlela lelizoyenza ukuthi isimo sakho sobudoda sivuke ngamandla. Okay gogo. Uyangizwa mntanami? Ungenela ukuhleka. And uzokhala. Ungenela ukuhleka uyahleka. Ngiyakuva gogo. Ngiyakhuluma wena uyahleka. Ngiyakuva gogo uthini? Ngiyaxolisa. Umoya wami awukhuluma manga umoya wami. Ukhuluma iqiniso. Asiyona iqiniso yegogo ikhuluma asiyona. Ngiyakhuluma uyakhuluma. Ngiyaxolisa. Ngiyakhuluma uyakhuluma. Khuluma moya 246 2 by 2 2 by 2 820. Manje 2 by 2 820. manje indaba yesende mina gogo ngizoyenza njani ngoba abanye uyabanika amabhodlela mina Ungahlupheki mntanami. gogo Ungahlupheki isende lakho liyobuya libe kahle. Uyoyeka ukuzinwaya. Uthole umuntu ongashefile walala naye mntanami uyangizwa? Yebo. Ulele nomuntu ongashefile mntanami. That's why isende lakho lihlala libaba. Ayi 2 by 2. Oh kahle kahle kumele ngithole abashefile gogo. Uthole umuntu ongashefile. Uyangizwa mntanami? Wakufaka ukugula. Hayi bo gogo. Uyangizwa? Ngilalele gogo. Sengiyahamba ngisanalanga lonke. Sengiyahamba. Ngihlole gogo. Manje mina Ufuna ukunceda ufuna ukuncedeka. Lokho ayoba serious. Yebo. Ubuye kanjani u-strong? Nontsikelelo, unabantwana Strong ubuye abangaki? kanjani la? Strong woman. O tlohele o tha o re ntsha mo. O tlohele o re tsentsha o re ntsha wena. Abayi-3. Nontsikelelo. Ngathi uyathakatha wena. Ke re ngwana ha o le gogo. Abantwana abathathu gogo. Ngwana tša lena le le two. Wena le Ngathi gogo. uyathakatha. Abantwana abathathu 3. Mntanami kunomntwana lokho ebusuku ahlale ngezibula khale. Ngiyacela nami. Kunomntwana nje lokho akumangazayo ebantwaneni bakho. Besacela ukusizwa. Uyangizwa mntanami? Ngiyakuva gogo. Lo mntwana wakho na uthi uyambheka impilo yakhe nje on and off. Ego. Bengisacela ukusizwa. Uyangizwa Nontsikelelo? Ndikumamele gogo. Ngicela ukuthi ungisize uthathe abantwana bakho bonke uma kushona ilanga uye la kuphambana khona izindlela. Uyangizwa? Ego. Hayi bo. Uyangizwa Nontsikelelo? Ngiyakuva. Ngiyakuva gogo. Uyobacelela impilo la kuphambana khona izindlela. Uyobacelela impilo. Ndifika ndithini pha gogo? Ufike ubatshele uhlanganise amathonga yakini kubomama wakho la uzalwa khona wena. Ubacelele impilo uzabona abantwana bakho boyolunga. 2 by 2 2 by 2 2 by 2. Konke lokho. 120 2 4 6 7 800. Besacela ukuhlolelwa nami. Ngiyabuza la gogo. Ngisabuza gogo. Nithanda ukuhlolela mahhala anifaki nama-gift la. Nithanda ukuhlolela mahhala ningena la ngicela ukuhlolela gogo. Anifaki nama-gift. Lona. Mina gogo angizile ukuzodlala ngisacela i-bank account ngifake imali ngicela ukusizwa ngempela. Uyazwa gogo? Hey cha gogo kodwa ke mina anginayo inkinga. Anifaki imali. Anginayo inkinga yesende ngicela Eh, ubatshele ngicela i-bank naba account ngifake sebengihleka imali. manje hayi bo. Wena hlala lapho wena. Anginayo. Sende lona. Nkosi Mphile hlala lapho uthule uthi du. Yebo. Amaxhosa amazolungisela imbiza yesende. Hlala uthule uthi du.